bathe mabebhilitelana nabelungu mase ezobheka indawo abangahlala kuyo. Ubabamkhulu uMzabile abantu abayisithupha unkosikazi oyedwa kulona omunye wabazala abantu abayishumi abazalwa ubabamkhulu kwayishumi nesithupha bebonke. Kulamakhosikazi laba bantu baqhubeka njalo utholakala ukuthi uGatsheni uboya benyati bayizinhloko zabantu abazelweyo. Yebo, abakhona leli ningi eliza ngala ukuthi bona bamakhanda. Kumele ababantu bodwa bamakhanda ubukhanda babo baze namhlanje ke buzofika kubani buzofika kuhlala empini umfowethu lo uhlala empini ikhanda yebo akungangoba bengekho abanye abafowabo abanye abakhona yebo kodwa ngenxa yokuthi yena uyikhanda uyikhanda make sisuka lapha baba kuboya benyathi yena kwakubani ke ikhanda alizalayo uboya benyathi ngonyaka ikhanda likaboya benyathi ungena nefele ngonyaka bese kuba uzingelwana ikhanda le akubalwa ukuthi uthole njengoba kulinganisela ukuthi ubabamkhulu ube namakhosikazi amabili wathola ishumi yezingane unkosikazi wesibili wathola izingane eziyisithupha kulamakhosikazi akhe kodwa laphayana kuloya kulokho kume njalo kubona ukuthi uvela ozoba inkosi yalaba bantu ozobangamela akubaleki ukuthi uboya benyathi walanywa ubani uzele iy'ngane ezingaka kwaphelela yabona kubalwa inhloko ngoba iyona phela evelele le nhloko ephinda futhi iyolande omunye ozoba futhi inhloko yabona njalo kahle kahle lana abantu abaqhakambisiwe yilaba abangamakhosi alesibongo noma lesizwe sakaNdlovu awesibongo sakwaNdlovu noma isizwe ukuthi wena uzela abantwana abangaki mina la ekhaya engithi awubabaleli abantwana ukuthi abafowenu isaduma
afike imihlanu siba isilamu thina. nansi ke inhloko yenu nofoni emkhona nansi kodwa inhloko hayi leya kayihlo engimelamayo Baseceleni la. inhloko nje ethile yebo olandwa yini lana kukhulunywa ngelakho ikhanda ngekhanda yebo yebo okuyiyona khanda la bonke laba balandela ngesemuva bazozisho zonke lento kuthiwa izithakazelo bazobiza lo muntu yebo bese belokhu bemthakazele njalo ngendlela yakho thina silabakaba yebo sibanibani loyana kabizi cha yabo kodwa uzoshuyise yebo aqondene naye bese kuvela ke abafowabo yebo isigabeni engisaziyo-ke sihamba kanjalo ya njengoba-ke kusukela-ke ubani bese sekuzingelwayo manje uzingelayo-ke inhloko yakhe kwaba ubani uzingelwayo yebo uzingelwayo inhloko yakhe uMpongo oya inhloko yakhe uMpongo yena yakhe inhloko kwaba ubani inhloko kaMpongo uMfingwa Mfingwane ya uMfingwane bese kuba-ke inhloko ezalwa-ke uMfingwane ya uNoguyela uNoguyela ya uNoguyela wabe sezozala umndeni uNoguyela-ke wazala uMdingi Ngikhona ngicela ukufonela after 10 minutes. Cela ukufonela after 10 minutes ne. Cela ukufonela after 10 minutes. Alright. uMdingi wazala uBalekane ubaleka ya ukhona umfowabo uhlala empini oya ubalekane uyena oyinhloko kaMdingi inhloko kaMdingi okay uhlala empini welama ubalekane laba bantu balama amantombazana awu-4 oya baba ngasemuva bona bona bogcina ngemini yeah amantombazana awu-4 unkosikazi wesibili wazala amantombazane amathathu kwaba umfana oyedwa unkosikazi wamdingi wesibili wesibili omncane ya kuthe-ke ma ekhula lo mntwana-ke eqala ukuthi azibule aqolwe intombi
wangeka ingqondo akazange asithathe isikhundla sobukhosi sasesithathwa uhlalimpilo oh ya uhlalimpini ke wazala kumzi kaUthabo abafana ke babili abazalayo oh ya wasegcina futhi washesha washona wasala iy'ngane angazi-ke manje ukuthi konje lengane salibele ukuthi ingubani okuyiyona esiyiphethe manje oh ya izalwa uhlalimpini oh ya ikhona iphethe kwase kuthi lo mfana lo kahlalimpini ungamazibulo washona yena-ke lo okhona ozalwa uhlalimpini oh ya inhloko-ke lo yeah ya ukhona kodwa lo ekhuluma ngayo oh ya olanywa uhlalimpini olanywa uhlalimpini babili nje abafana amantombazane awu-4 laba bantu nje abayizinhloko futhi-ke akubalekile ukuthi laba bantu bonke ngamunye ngamunye yeah wagcina enabantwana abangaka uthathwa ucashuna kwakuthathelwe amakhanda abamakhanda yeah njengoba ngilinganisa nami-ke lo oyikhanda lami yeah lami kuyacaca kusobala imfumakude-ke sesizwe sakwaNdlovu yeah noma ngingenalo igama ngizobeka igama nje elifushane uyayiqeda le ndawo yamaswazi yeah uphinde ekaSoshangana lapho-ke kwaqhamuka khona abantu bakwaNdlovu kwaSoshangana kuleyo ndawo yeah bekubusa inkosi uShaka owathatha uMpongo yeah banqamula leya ndawo ephezulu usuka kuSoshangana yeah uya le angazi futhi abasalayo abantu kulelo zwe yeah lelo zwe linenyamazana okuthiwa zinkonkoni oh yeah ey'suka njengala ziya kulo muzi enidlule kuwona la ngendle izohlabala iphinde isuke la iye ihlabe ngaphesheya khona umhoshane la ihlabela lapha ngaphesheya ukubaleka kwayo yeah zize zongena mhlambe ehlathini elithile lapho ziphikelele khona ya uma zithuswe nebhubesi noma nenga oh yeah
zikuleyo ndawo lezilwane. yeah Basuka-ke lapho-ke balidabula apha phezulu usuka kuleyo ndawo. yeah Angazi-ke ukuthi njengasePitoli uma uqamula lapha kuya le. UPitoli-ke yinto esiyiqanjwe ngabelungu leyo. yeah Baya lena-ke baza bofika emphakathini wendawo behlola izwe. yeah Balithola izwe elinihle nezintaba ezinhle elingabekile kakhulu eliney'ntaba nje ey'phakeme elibukeka kahle elibukeka kahle. yeah Walibona uMpongo lelo lizwe. yeah Wabe sezela umfingwana. yeah wayesekhona Wababutha-ke bonke abantu labo ababe bekhona, abanye futhi basala yeah lapho. Bahamba-ke baze bafika kuleyo ndawo abayibukele bayithanda yayi nomhlobiso wezintaba zakhona njengoba uzibona iy'ntaba zakaNobamba nezomNtashenge nezomKhomazi. Balibuka leli zwe labalihle. Baye-ke balithola ukuthi wabuhambe bonke-ke labo abamamukela-ke uMpongo. Kwahanjiwa-ke kwayiwa kuleyo ndawo. yeah Okuthe uma inkosi ihlela abantu yeah yabahlela ngesiprofethi inkosi ushaka abantu yeah bonke ebasale esezo eyothi ngqi olwandle ngapha eningizimu yeah nasempumalanga nasentshonalanga nenyakatho. amagumbomane omhlaba Wabelusa ebabhasobhile yeah ushaka. Esabhasobhile-ke ushaka wehliselwa umoya. yeah Lo mphakathi wonke uguza ulwandle. Kwatholakala igaba liyishumi 15. yeah Lezi igaba yilimi ey'khulunywayo lezi ey'khulunywayo yeah ziyishumi 15. Othi ziyishumi nembulu nephutha yebo njengoba bethi ziwu-11 ziyishumi 15 yilimi yimini engikhulumayo. yeah uMpongo angazi noma yigodi zimbili kodwa ngizothi zimbili. Thina bakwaNdlovu singabeSuthu yeah bakaMshweshwe yeah nabeSuthu bakaSkhukhuku. Angazi ukuthi